Bona nginamukele khona la kwi-Prof Daily Channel enilethela zonke izindaba eziphuma phambili. Umlingisi nentandokazi yezinhlelo zethelevishini uLinda Mtoba udinwe uyaveva abantu abagxambukele ezindabeni zakhe zangasese nomyeni wakhe. uLinda uveze lokhu ekhasini lakhe lika-Twitter lapho ebebhodla khona umlilo ethi sekuyisikhathi sokuqondisa izigwegwe kubantu abamdinayo. Kuzokhumuleka ukuthi uLinda uhlale isikhathi eside engathivi ey'nkundleni zokuxhumana ngomyeni wakhe uSteven Meyer. Lokhu kwenza abantu abaningi bakhononda bemsola ngokumfihla ngisho ehamba naye imicimbi engashuthi naye. Abantu baphawula ngezindlela ezahlukene befaka izithombe zakhe, yikhona kanye okumenze wathukuthela wagana unwabu. Ukufaka izithombe nokubhala ngomndeni wakhe useyisinqumo azithathela sona ngesizathu esaziwa nguye nangafuni ukwahlulelwa ngazo. uLinda uthe akanankinga nabantu abamkhombisa ukuthanda impilo yakhe yangasese bayisabalalise nasey'nkundleni zokuxhumana, kodwa alwa nakho ukugxekwa ngendlela abhala ngayo ngempilo yakhe. Uyingxenye yempilo yami engikhetha ukuyiveza ngendlela engiyithandayo ngoba ubalulekile empilweni yami. Ngingazikhethela ukuthi ngiphila kanjani futhi ngivezani ngempilo yami. Nina nilokhu nifaka izithombe zethu nizisabalalisa ukuthola ama-likes, bayacika. Impilo yami le, kusho yena uLinda. So guys, nginenzele few screenshots of uLinda Mtoba into ekade eyibhalile khona ku-Twitter. Take a look. I am out. Next time.